we are yithi abanikazi bayo. Siyahlangana ke manje. Sihlangana mhlatho wazanayo. And uyahlangana. Uma sehluleke kulolu khetho oluzwayo. Awungiyosho ngithi madoda. Abathakathi bakhona impela abathakathi. Bakhona. Abathakathi ke babe Jojo qala ngazo benze njani namhlanje. Qala babe Jojo nje. Thakathi. Wakuphelile ngawe makwatholakala ukuya thakathi. Sibhekene nokuthi sibuka kanjani ikusasa lethu. Ayikho into edlulele. Ngoba bekuthi noma sekunzima usho ukuthi abantu bakhuluma beshona ngala ngoba phikisana bayazondana benza konke. No, indle emnyama ayihlangani. Ufuna ukubabonga kakhulu abaholi bala kule ndawo esikuyo abathe isikhathi sifikile sokuba indle emnyama iphathe izwe la. Sifuna nje basinikeze ithuba siwina sithi gelekeqe. Imithetho iyoshintsha ngakusasa. Ngakusasa kuza kuthi ngeke kuze kuthiwe asiyofuna izinto. No. Iyophuma aphela umuntu. Ayikho umuntu ozongitshela ukuthi lo mthetho othi kuthiwa yini umuntu omnyama yini. Sasidelelwa phela ngizokuthi boy yini wena yenza kufuneka sifune isifana kalo. Asikwazi ukukhuluma. Uyabona nje sibaningi siba ngakala abantu abacabanga ukuthi uma ikhuluma uqedile uma ishaya English. IsiZulu. IsiSotho. Angithi konke sikwenza mase kuthiwa kuyenziwa kuthiwa no, you must sign here. Sign here. Okay, so sign la noma besho njalo fine, but sizosayina ngesiZulu nangesisuthu nangesixhosa njengabanikazi bendawo. So fundisa wonke umlungu uzosifunda isiZulu noma engasazi. Ongasazi uyibonela khona kwethu lokho. Sifuna izwe lethu backward. Silithathe. Buka nje kuneyindawo eziningi singakwazi ukuzihlala lapho kwakuthiwa sakha khona, sathethelwa khona, kuphela indawo ngoba phela siyazala. Asidlali thina. Sandisa isizwe semnyama. Phela indawo ke manje. Indawo ihleli nabafiki. Sobanciphisa hayi ukuthi sobaxosha ngeke. Bangabaleki bacabanga ukuthi sobabulala. Asikhathaze thina asikhohlakele. Kodwa sifuna wonke umuntu omnyama abe umuntu ophila njengasezweni lakhe. Ngabe khona umuntu okuthiwa akasebenzi. Usebenza wonke inhlobo yomuntu ukuthi unamabana amabhilidi amade. Thina sihlala kuthwena emkhukhwini. Kodwa singabanikazi bezwe. No. Ngeke asifuni. Kukhona into okuthiwa i-city. City ngalawo. Ahlala khona thina. Sazikhona ubani ke ongathi ku wrong lokho. Ngifuna ukunibonga. Uyabona khona kuthema kunyakaza ihlala Nkosi ngasho ngathi awadla mfana kaZuma na. Ngifike ekhaya phela kusekhaya la. Awu ngiyabonga bafowethu. Ngiyabonga bodadewethu. Liyabuya elikaMthaneni. Liyabuya lonke la South Africa. Ubani ophikayo? Akekho.
Awu nithi ngayekela nokugiya madoda. Hawu. Kodwa nje sami nami isihlangu ngabe ngithi. Uyabona. Awuzwa ke. Nazo. Siyabonga. Ningalokuthi nilalela abantu abazosikhohlisa. Ningalokuthi futhi bathi sikhatha abantu hayi sihlanganisa isizwe somuntu omnyama. Sohlangana. Usukela lenhlangano ikhona sekuza abantu abaningi ngezikhathi ezahlukahlukene abathi nansi indlela endiyona ndlela ayikwenye. Bonga kakhulu ngibonge abaholi mabazame ukuziphatha kahle ukuze nathi siphatheke kahle thina esilenzansi. Yithi ke laba silana namhlanje uma sihlangene sinombono wodwa ayinto yosekuhlula ukuliphatha elikaMthaneni. Abantu bayakhala ukuthi ngenkathi kufika lolu khetho odlule lesifundazwe sasihamba phambili. Inkinga ke khona ukuthi silithatha nini siqale khona la kwelikaMthaneni ebese siyanda sigcwala izwe lonke endingeke sihluleke. Asikaze sihluleke thina noma sokuthiwa kumnyama noma sokuthiwa kubomvu. Ngifisa ukuthi singagcini kuphela ngokuthi hayi nampe sihamba nayo. Asithathe yonke into ewumuntu omnyama ibe yithi siliphathe nje. Uma lingaphatheki lonke kanye siqale khona la sihlala khona kwelikazi uNkulunkulu inkosi yamakhosi yazizwe lonke. Ushaka kasishaka umuntu akasenza ngakhona. Mayi babo ukuba Nkosi yami ngingamlanda la ikhona just for 6 months akaze nje afike nje athi I'm Shaka, the man who made this country to be a wonderful world. Uyangizwa na? Madoda. Ngiyabonga abafowethu, ngiyabonga bodadewethu ukujabula lokho. Ngifuna silithathe lelizwe kulolu khetho oluzayo. Noma kumnyama noma kubomvu. Izwe lethu leli silibanga namuntu. Okwamanje silibanga nje nabantu abathi this is a Roman Dutch law. Yini yona leyo? Angibethuki kodwa soyishintsha bafowethu. Soyishintsha. Uyabona namhlanje ingane zethu zifa ubusuku nemini yigebengu. Abantu bayenye into nje ehlukile. Amakhosi awanazwi sithi lizoba khona. Akekho futhi kuzophela nokufa kwabantu nabantu abantshontshayo. Kuzophela konke lokho. Ingane zizofunda mahala ezweni lazo. Ingane nje ayikho engezukuya esikoleni. Ngokomthetho sizowakha. Ingane izoya esikoleni ifunde iqede umatric bese siyayithatha for 1 year iyofundela ukuba umuntu oqonde ngqo. Discipline. Uma iqeda ebese ya euniversity. Aye euniversity sazi ukuthi umele lelizwe, umele labantu abamnyama, uyena ozokwenza lesizwe kusube isizwe esiphilayo. Yithi lapho. So iqala nje masiqala ukuqeda manje. Asizi ukuthi kusasa. Asizi ukuthi kusasa. Ayikho ingane engezufunda into efuna ukuyifunda.
ayikho ingane engeze usebenza kube kusezweni lakhe ehlupheka no. Ithi ke lapho